Zulu omnyama undlela zimhlophe nibingelelwa inhlonhla eshaya imfengwane ngalesi sikhathi. Ngithi ake sibuke nenye into ey'ngane zakwethu okuyinto ekhona kwey'ngane zakwethu. Kunale nkinga engizoyithatha ngiyilinke laphaya kule njuba ngikhulume ngesikhwama sokunyanga kwividiyo edlule. Ngithi ake siphinde futhi sibuyele lapha ey'nyangeni sikhulume ngayo. Ngane zakwethu, iy'nyanga esinazo e-South Africa ngeke ngasho ngathi-ke kulaba bathi bayathwalisa, cha ngiyangabaza, akukho. Sebengaphika phela bona basho abakushoyo. Kunenye inkinganyana-ke khona iy'ngane zakwethu esilokhu iba khona efike ihlekise lapha ey'nyangeni, ngoba iy'nyanga esinazo ziyathanda ukusukela into ezingayazi zithi ziyayazi, kuyinto ekhona. Ile nto le yokuthi sikusho sithi iy'nyanga ziyathanda ukuhlonishwa nala kungenasidingo khona bese zifuna ukuhubha le nto yokuhlonishwa ngendlela engeyiyo. Engizokusho ilokhu ukuthi ayikho inyanga engu-doctor ngokobunyanga, kayikho futhi inyanga engu-professor ngokobunyanga. Akuzwakali kahle-ke kuzona, kepha kubantu nje abanomali kuyezwakala. Ayikho inyanga ewu-doctor, siqale lapho. Ayikho futhi inyanga ewu-professor. Sizokubuka ngaleli so elilula-ke ukuthi uma ngabe sizobuka ngokweso lakwa-medicine, ayikho i-course oyifunda e-university ekuthiwa i-course yokuba u-doctor as such. Cha. Usuke ungafundeli khona ukuba u-doctor. Futhi uma ufunde i-medicine wasuqeda ukuyifunda, yebo ungabizwa ngo-doctor ngokokuhlonishwa ukuthi kuhlonishwa umsebenzi wakho, kodwa usuke ungewuye u-doctor ongathi mayiqeda lapha abe u-professor, cha. Usuke kahle kwi-medicine usuke uyi-undergraduate, wagraduate kwi-undergraduate degree. Kusazodinga futhi ukuthi uqale phansi uma ufuna ukuqhubeka uyokwenza i-masters yakhona, either ye-surgery noma yani, bese uyaqhubeka kwenza i-doctorate, sekuyima sengathi usu-doctor-ke. Empeleni kahle umuntu owu-doctor umuntu owenze i-doctorate. Lokhu kokuthi abantu abafunda i-medicine bango-doctor into eyaqhamuka kamuva, sekuthiwa kuhlonishwa ukuthi bayakwazi ukukunikeza izeluleko ezingakusiza ekuphileni, base behlonishwa sekuthiwa bango-doctor. Ngokwe-medicine nje iyona iyafana nje ne-degree yakwa-nursing, njengoba unesi engeyena u-doctor, noma ngawunesi enganeminyaka ewu-30 ewunesi, akanayo i-doctorate njalo, une-Bachelor of Nursing Science. Lo wakwa-medicine une-bachelor degree yakhona, angiyazi ukuthi ibizwa kanjani, kodwa ngibone kuno-surgery nani phakathi. Nginaye-ke umzala owenze i-medicine, uwu-doctor ngokwe-medicine, kodwa angeke aze athi usewu-professor. Uma engasukeleka athi nje in 2 years time athi usewu-professor, ngamtshela ngithi cha mzala, lento oyiphuza ayiyeke, iza kabi, ayizi kahle. Zingane zakwethu, uma sikhuluma nge-doctor sesikhuluma ngomuntu osuke efundile waqeda i-masters, waqeda i-doctorate, bese ebekwa ku-university bese kuthiwa lowo muntu u-doctor. Abantu abasuke beqeda i-medicine, i-degree yakwa-medicine, noma begraduate kuthiwa bango-doctor, bango-Mr. no-Miss, abashadile bango-Mrs. Lokho ukuthi u-doctor akuyona kubona as such as i-title yomsebenzi, kepha kusuke kukhomba ukuthi benze i-medicine bese kuthiwa u-doctor, ngoba nomuntu owenze i-dental science ngeke sithi naye u-doctor. Ithina abantu esesithi udokotela wamazinyo, kodwa i-dentist akuyena u-doctor, singasho sithi i-specialist esidila namazinyo. Udokotela wesikhumba ngeke sithi u-doctor, uyi-dermatologist, uyi-specialist nje esidila nesikhumba. So lento-ke iyangena ey'nyangeni zakithi zabe seyithanda ukuthi zibizwe nazo ngo-doctor. Zabe seziyibiza zona, sezizipha ama-titles ukuthi zingo-doctor.
zaqhubeka zazipha ama-titles ukuthi zona futhi sezingoprofesa. Uma ungabuza inyanga ewuprofesa eyibiza ngoprofesa ukuthi what is that you profess, angeke uyithole impendulo ngoba akazazi nanokuthi yini kwayona kahle kahle uprofesa. Masizokhuluma ingane zakwethu ukuthi yini udoctor. Udoctor umuntu oqede i-doctorate bese kuthiwa lowo muntu udoctor. Uprofesa umuntu osuke eseqashwe i-university ngokugcwele ukuthi uyafundisa, uya-researcha, wenza i-university administration nokunye okuyimisebenzi ehambisana ne-academia bese kuthiwa lowo muntu uprofesa. So umuntu oprofesa umuntu osuke eqashiwe i-university thizeni, hhayi umuntu oqashwe yidlozi kwindumba thizeni, ngoba kwindumba yakho wenza i-research. Kahle kahle inyanga kaziyenza i-research ngoba uzizwe zithi inyanga hayi siyahamba siye koSwazini, siye koMozambique, siye koNamibia, koMalawi senze i-research. Cha, so ngeyi-research leyo kusuke ukuthi inyanga iyahamba iyofuna ikhambi noma iyothekela ulwazi kwenye inyanga eseMalawi, kwenye inyanga eseZimbabwe, kwenye inyanga ezinye futhi zifike ziye lezi ziyolanda lezi zinto lezi lekuthiwa lento le ayinabungozi, zifike zithole ezikutholayo lebese yibuya-ke. Ngeke ngathola enye into eyangethusa ukuthi ezinye zeyinyanga zenu ziyahamba ziye kula mazwe angaphandle. Kunenye inyanga ekhona kula mazwe angaphandle ohamba khona uye khona uyolanda lento lekuthiwa lento ayinabungozi. Ziyinyanga zenu zikhona ziyoyilanda lento engenabungozi zifike yigaxele ebungozini. Ma ifika kuleya nyanga le ifika ibenzise lento, ifika ibanikeze igubhu zabo baphahle benze yonke into. Mase beqede kahle sekufika ekugcineni bisijika lento inyanga ithi ke ndoda sekuyisikhathi sokuthi-ke mina nawe siyisane ku-Cloud9 besithokoza inyanga ngapha kwesophuthu. Ma kwesifazane ithokoze naye ngapha kwinsimu ka-Eva. So abantu babone sebeduma sebekuthiwa bangodoctor bangoprofesa sebehlonishwa, kanti bahlonishwa ngesidoda senye indoda. So kuyinto ekhona leyo engahamba bangakuthola ukuthi kunento ekanje. So ubusuyamuza umuntu esethi uprofesa, uma usumbuza what is that you profess akakwazi ukukuchazela, nanokuthi uspecialize kwini-ke njengoprofesa, ikuphi lapha sekuscrutinize khona soba uprofesa. So ayikho inyanga ingane zakwethu ewudoctor, ayikho futhi inyanga ewuprofesa. Kuye sesiyibuze-ke thina sikwa-academia ukuthi kungani inyanga zingayiqhamukeli nama-titles azo zithathe lawa akwa-academia siwasebenzisa. Sinamona-ke kodwa siyasho ukuthi ayikho inyanga engiyaziyo eSouth Africa engasho ngokugcwele ukuthi sike yenza i-research, ngoba kuye kwale noma inyanga lezi ezikhona uyikhuza ikhuluma into engeyili iqiniso, itshela cha ndoda kanje vele umuntu akuthuke athi mina ngumzukulu kaBhoja, mina ngizokushaya ngezulu khona manje. Uma usuthi awulikhiphi izulu ulilethe, uprofesa wabantu akungenele ehlathini. So uyubona ukuthi bayithanda izinto abangazazi nabangazi uthini. Lento yokuba izinyanga zibizane ngokuthi zingodoctor noprofesa bekuyinto ebingekho ingane zakwethu. Kuthema kufika uhulumeni wenkululeko la eSouth Africa kwabe sekuqala sekuvela laba abantu bangaphandle ebebefe besimise emadolobheni basinikeza amaphepha bethi bayalapha. Amaphepha abo-ke bevamile kakhulu ukuthi bebe nento ukuthi bathi bakhulisa induku, bakwazi ukunikeza umuntu okuwina ekhasini, umuntu okugembula, umuntu wanwane, ukubamba ilotho. Kebhuxa-ke ukuthi akekho umuntu osukwambona nawe omaziyo kuthiwa wasebenzisa lowo muntu okubamba ilotho wayibamba. Nalezo inyanga lezo amaqola nje. Kwazona-ke zaqala ziyibiza ngodoctor nangomama nangoprofesa. Zafika-ke zafundisa lezi zakithi ukuthi zibize ngoprofesa njengoba nalezi inyanga zakithi seyithanda ukubizwa ngoprofesa. I-problem-ke uma uyikhuluma lento yokuthi ayikho inyanga ewudoctor newuprofesa, ziyakuthuka lezi zinto ezahlulwa isikole bafowethu. Hhayi ngoba phela u-90% weyinyanga bafowethu singalikhuluma nje iqiniso. Abantu isikole sibahlulile isikhathi esiningi. Bakhona bayizinyanga abakwazi ukuphumelela esikoleni basiqeda engibaziyo futhi nangamehlo nje enyama ukuthi ubani ngiyamazi. Kepha iningi labo isikole bafethu sibakhiphele eceleni.
kwaze kwasiza khona ukuthi bazi lesi semithi. Nakhona lesi semithi njengoba ngike ngachaza usini isikhwama sokunyanga, uyabona akho research oyifaka laphana, ngoba i-research afuna u-analyze into osuke uyihlanganisile nayo yonke into. Awukwazi ukuhlanganisa into obusuthi wenze i-analysis ibingekho inkinga obuyisolva. So kanjalo ey'ngane zakwethu, ayikho inyanga ewudoctor, ayikho inyanga ewuprofessor, ukuthanda nje ama-titles ey'nyangeni zakithi. Ngane zakwethu, inhlondo eshaya imfengwane le, siyazi ukuthi iy'nyanga zethu kuzolumele engikushilo, kepha khona kunjalo. Sibonge.